igama lami nguMahlengi Ngwasithole. Onamabhizinisi awu-2, iMondise Beats and Mondise Branded Water and Juice. Ngingamaphumulo Festival Workshop and Exhibition. Simenyiwe ukuzo-exhibit amabhizinisi ethu. Okay, ibhizinisi lami lokuqala elama-beats ngingayirishisa ngemvunulo for imemulo, imhlonyane, imishado, noma ikuphi umuntu afuna ukuhloba ngakho, like isigqoko esigqokile ungasigqoka noma imuphi umcimbi. Ebese kuzoba iMondise Branded Water and Juice, ibhizinisi lami lelo lama-juice namanzi. So uma unomcimbi, it's either uyashada, umembeso, amaphathi, awengane noma abantu abadala, ngidesigner isigubhu, then ngisifake isithombe osifunayo okanye umbhalo lo ofunayo, like umembeso kaSibanibani noSibanibani noma baby shower kaSibanibani, happy birthday Sibanibani, ofuna ukufaka isithombe afake isithombe. Siyabonga kakhulu Mzutainment ukuthi asimeme osukwini namhlanje nesupport ayitholile kubona bonke abantu abamsupportile. Sithi beqhubeke nokusisiza osomabhizinisi abancane. Siyabonga. Sanibonani, igama lami ngithulile wakanala. Ngakhona la Maphumulo emafahleni 180. Ngi-businesswoman, ngi-fashion designer, specializer. Women's wear, kids wear, especially these red carpets, garments, in graduation. Khona ke lana kuma festival Zora was invited siyabonga kakhulu ukuthi sizo exhibit. So if udinga nje ingubo yomshado, umembeso, ya graduator, iphathi ngithola ku Facebook ngithulile nala. Inamba yami ithi 082 637 1081. Instagram is Fortunate Plenty Couture. Igama le company yami Fortunate Plenty Couture. Ngiyabonga kakhulu. Sanibona, igama lami ngokuzalwa nguSiyabonga kodwa ngaziwa kakhulu ngoFuse. Osebenzela ikhampani ophinde abe founder futhi yayo ikhanya trading. Sidila kakhulu ukuqashisa ngezinto ezifana nama-mobile fridge, sound system, mobile toilets, ama-artist, o-DJ, o-MC siyabakhipha, i-stage, ama-photographer, event organizers. We also do graphic designing. Siphinde sibe ney'nhlelo ey'fana nokuthi singamela imicimbi in terms of ukuhlela like imingcwabo, imicimbi eseceleni. Asidili nje kakhulu nama-events mhlampe obumnandi kuphela. Noma ilokhu uhlobo lomcimbi siyawugamela, si-organizela from ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Kwesingakwenzi siya-outsourca, asiforce. So ungasithemba ngomcimbi wakho. Sitholakala ku-Facebook, igama le-page lethu Facebook ikukhanya trading. Siyatholakala ku-WhatsApp ku-062 218 9601. You can also email us mhlampe mawukuthi ufisa ukuxhumana nathi kwi-email yami epersonal fuse.dj@gmail.com. Ufuse ufeuz.dj@gmail.com. Siyabonga kakhulu. Igama londiwe Khanyile from Maphumulo eMaqadini, but originally kwamanje ngisahlala eThathweni. Ibhizinisi lami igama lalo lithi Ishalashala Travelcations. Interested izinto like how your travel tours, picnic setups, accommodation. I mean, I'm joking, really want to So if ever you want to travel out, in and out of Idebedi, I'm available. If ever you need a romantic setup for a baby, it's a group or anyone, you are welcome to contact me or on Facebook, Londiwe Khanyile. Then on Instagram, Shala Travelcations. So everything, soft life, packages, everything, equality. So you mean and like it for your soft life, your kid. So tune in, guys. Qhubeke futhi support us. Suka supporting. Thank you so much. Sanibona, igama lami uSabelo Onoxhaza khona la Maphumulo. Ngiyareshisa nge-sound system. Siyadijaya, sidlala i-keyboard, ama-instrument, noma ngabe umngcwabo noma umcimbi noma ngabe yini. Mawufuna i-decor futhi ikhona iyatholakala.
igama le-company sikhona njalo product. Igama lami nguThulamangwane Ndlovu, qhamuka kwezizuzele College Production. Ngidayisa iy'ngubo ey'philayo ezesiZulu nezesilungu. Iy'ngubo engidayisayo ziqala emananini R100 ey'normal ezesiZulu. Depende okhalabaza ukuthi bami kanjani ngenhlobonhlobo zazo ukushiyana kwazo. Emphinde ngikwenze phinde ngidayise nanommbila wey'nkukhu, phinde ngidayise nommbila omhlophe ngiyawutshala. Phinde ngibe ne-product yamadumbe. Ngiyatholakala kwi-email yami thulamagwandeni@gmail.com. Phinde ngitholakale naku-Facebook kwizizuzele College Production, ipage yami e-Facebook. Ngiphinde ngitholakale naku-WhatsApp enambeni 0725 678588. Ngiyabonga. Ngibingelele igama uNjabulo Ngazonke Sibongo, ngisuka endaweni yaMaphumulo eXhosa. Mina I'm an event organizer and promoter. I'm a salesman of Slavis in April and global brands. So siyacela ukuthi nisupporte kakhulu bafethu. If you need anything from printings to branding, bafethu njengokubona umsebenzi wethu lona. Ufuna ukwenza nama-event, ufuna ama-photoshoot, ungaxhumana nami ku-064 038 2313 064 038 2313 noma usende i-email ku-grandmastertoxic@gmail.com noma ungi-inboxe ku-Facebook Said Zondi, SAEED Zondi. Siyabonga kakhulu bafethu, keep on supporting. Sanibona, igama lami uSiphamandla Ngubane, Maphumulo municipality ka-110. Into esenzayo thina business sidayisa ukudla kwezilwane, including izinja, iy'nkukhu, iy'ngulube, ney'nkomo, ney'mbuzi, nezinye amahhashi. Ikhampani yethu Tusho Business Services, like agent ase-Apple. Apple, they are the one who produce, thina we supply and sell to farmers and other people. Nisifonela ku-071 807 8223 071 807 8223 noma usendele i-email, it's info@tushobusinessservice.co.za, info@tushobusinessservice.co.za. So